my soul, I give you all my heart. Lord, I love you, I need you so. I give you my life, give you my soul, give you all my heart. Lord, I love you, I need you so. My soul, I give you my life, I give you my soul, I give you my life. Aw madoda ezasebaba. Yaphila kodwa xa? Awu ngiyaphila Dakwa. Ngiyaphila. Yindaba behlangana ekhaya kini? Hayi ngisaseteksini ngikubonile uhamba la ngase ngidecide ukuthi vele ngehle la. Cha ngaze ngabaleka bo ngokubona mina nje. Sengazokhetha ukwehla la. Yekelekini. Wena ntokazi phela bengenzela ukuthi usalo songiphathisa mina. Oh okay ke. Asambeni nje. So manje awusho nje. Manje impilo yasevarsity nje ithini nje. Yeah, it's just a life, nothing serious. Nanokuthi nje kuyafunda lapha nakuhlala. Hayi mina ngeke ngibelekele ufunda njalo. Manje nje zingaki intombo nazo nje. Lapha. Wakhona mfethu. Angiyela umuntu wentombi kakhulu. Nawe uyakwazi lokho Musa. Kahle maxa uzodlala ngami. Shela ukuthi ubofa indlala nje wena lapha. Ayikho nje lento eyishoyo kimi. Yele kubo wangivumele iphile kuwe wangivumele. Awu dadewethu ninjani? Hawu ngikhona baba kanjani? Ikhona dadewethu. Ukuthi nje ngiyacabanga angikho kahle. Yini engakuphethe kahle udliwa yini? Aye baba akusinto etheni yazi ngicabanga ukuthi nje yangihla mntakama. Yazi uKhisimusi wokuqala lo zofika njengamanje uma ingasekho emhlabeni. Hayi sisi ngiyabuza. Uyabona umuntu wafika neCovid. Ngiyamzonda. Uyabona lo Khisimusi ngeke ufane nabanye oKhisimusi. Khona uqinisile yazi. Bengicabanga nje ukuthi senze something ngencane for ingane zakwethu. Ngoba lo Khisimusi phela angeke usafana nakuqala njengoba uma besasekhona emhlabeni. Uqinisile ubuqale lisenzile. Hawu Ntama kombe uthe iyazi indoda yakho namhlanje inhlaka manje sizowenzani indoda yami ayisiphatshele ukuthi yeza namhlanje yini manje phozu lalo ubanjiwe mntakamu Lutho wena Mpilo phela ukuthi uyazi umuntu wami namhlanje akusho usemele ngeyiphosa kuye ngakho sho ngisho la idlozi la kuphi chanya kudla ke siswamadlozi kahle wena abuzenza umuntu ngiphethe kahle phela mina besinangichazelanga ngapha hayi unomoya sisi Sengihambile ngabona mina mangabuthanda umuntu uzimbeli kodwa usaphila. Ngibonga kakhulu mfethu ngokungiphathisa naku vele nasekhaya. Oh hayi isiyophi ngibona niki. Ya akhona. Inkinga nginayo ke imali ngabe ngiyakunika kusafuna. Ungithatha kanjani nje hlaka? Inkinga ngoba ngathi wazi kakhulu. Sikhona isidingo sokuthi ngicela amanamba akho ka WhatsApp. Cha wena nje ngabe uyasho nje usufuna inamba yami. Futhi nje letha ngiyifonela. Hayi uyakhuluma. Alright, ngizoyifonela ke. Mina ke zobe sengifonela mase ngifike ekhaya. Sorry ngisiwe. Yeah. Yindaba ngithembi? Hayi kubonga mina. Alright, sharp. Sharp. Uzube nami uzafika usuku lokugcina. Uzube nami ekhaya. Bakhabazela. Awudodana yami bengakulindeli washeshe wafika. Hawu makathi kuphi nje la? Hawu nganyamba kusasa intando yazi kama. Dadewethu. Uyaphila ndoda wami. Ngiyaphila right wathi. Ni right kakhulu ndoda wami. Hayi ngokunjalo. Hawu bisho usazoba nemali ke masebuye ukudeva si. We udlala ngaphi dadewethu? Hawu. Awu Dodana. Ba Usufikile mfana. seke khona. Uhamba kanjani kodwa efundweni Dodana? Hayi, khamba kahle kakhulu baba. Bese ngakezwa lutho lokho.
Nakho-ke ndodana, uyabona-ke ufuze mina-ke wena awutholi into yokuhlala ndodana ukuphumule. Awuthi ngane ngizofika lapha esitulweni sakwenzela into edliwayo. Oh mama ngisase-right okwamanje. Kodwa phakathi nahle nithi right kuwa nje ngathi awuthi nalapha ehlala khona mntanamba kimi. Hawu mama usuyamphakela njalo usufuna ahambe sekhuluphele seyinkuqe sengane. Awungiyeke wena ufuna ingane ningayodla uyibona ukuthi njani. Madlamini ningamtotosi lo mfana kukubo la ekhaya. Mayifuna ukudla uzoyiphakela yena. Ungayoza amabhodwe uthaka ngakubo. Hawu kahle baba ungamnaki wena mfana wami. Ikhe zakho zilapho ngeke ukuphila sandla ngitheka kuqinele endlini yakho. Hey, wangisiza-ke dadewethu. Ake ngithathe ikhoma zami ngiyobona ukuthi ufuna kanjani. Ngathi le mali usuzoyithola kade ukhala ngayo. Okay bhuti wami. Wancuma kangaka kwenze njani? Mntama. Phela ngikhohle ukuxoxela. Inhlaka ubuyile. Unhlaka? Ya unhlaka mntama. Oy akhona. Anti. Naselikhuluma ngabafana nje usuqomile. Hawu auntie. Anti ngiqoma inje. Yini le? Yona noZipho ufele ingane kabhuti ifanele nawe ibo maqoma njengawe. Hawu mina ngoba ngaqoma kakhulu. Ngona lesingane kabhuti. Angeke ngizongonakala umuntu Hey awuthi ngishiye wonakele kabi nangane. Hayi hamba. Bye. Hayi hamba Ngiyalazi. wena novele yozela ade kubonile mina. Hayi no auntie uyayithanda indaba. Hayibo. Hayi. Manje usho unhlaka lo kaMandisa yini? Phela-ke mntama usengowami manje. Ngicela. Izolo nje singixoxele nje. Izolo ngithathe inamba yakhe mina. Kwasa? Kumele ngimfonele nje. Uzofonela uwayi yena. Phela angithi mina thatha inamba yakhe. Bungeke nje usambaza-ke nje akufonele-ke yena-ke. Yike nangoke. Eish. Kwenze njani ngalanga lesikhathi? Wow, nekuthanda ngikhuluma. Angiphuze into oyiphuza la. Angiphuze. Awungeke. Nathi dokwe. Hayi ngiphuze idokwe mina. Hayi wena. Kanti ufunani? Hayi ngiphuze idokwe mina. Anisho ubani ufunela? Efonela ubani futhi? Ayi ngiyena ngoba ngifuna ukuphendula. Ngifuna ngifona. Sufuna ukufonela intombi zakho. Mina nginayo airtime. Lapho kufona nefoni, efonelo ne-airtime. Futhi i-airtime uma ukuthi wena ufuna ukufona, ishibhile esitolo, asambe ukuqala ndaba. Ya sambeni vele. Uzofika sambeni. Ngicela ngoba ungifonisa. Hayi ngingayithenga le airtime lezi girls zangibhaqele. And be blinding me. All of my exes be stalking me. Proud to move on, what a tragedy. Hawu baba, wathula kangaka nje ujule ngani vele? Hayi, phela mntaka baba. Awuyilutho nje kuthina. Into nje benginayo emqondweni bengifisa ukwazi ukuthi lo muntu wami ngalana bayiphethe kanjani njengoba bengingekho kanye naye. Hayi bafuna uMandisa bengakamzweni lutho lokubi mina yabo. Hey, kuhleke uma kunjalo mfoka baba. Hayi ukhululeke nje wena. Awu sithando sami. Sengifikile ekhaya, ngisathi ngisazokufonela. Kuhle makunjalo sana sami. Manje awushoke mina ngizongibona nini? Phela. Bengisacela sihlelele olunye usuku kusasa. Alright, anginankinga ke. Le lami ngidinga u-fresh and relaxed. Ube right ke ne? Okay sithando sami. Ngiyakuthanda ne. Sha. Yesha. Hayi bafo, jabula wena sambele ukubona imama bakithi. Manje vele usizongikhipha la endlini. Hayi bafo, ufuna khona lokho. Usuqhuma ukuphela kangaka indaba. Inawo wena amahlaya. Yena sithando sami. Into engijabulisa kakhulu ukuthi nawe ngonyaka ozayo uyofunda le eDUT. Okusho ukuthi sengizoba nesikhathi esiningi sokuba nawe. Hayibo, kanti na ujabulela ukuthi izinto zami ziyalunga, ujabulela ukuthi sizohlezi sibonana njalo. Ukuba nawe ukubona nje, buka nje manje mama. Ngiphathe kamnandi kanjani? Hayibo, ngasikhona ukufunela. Ubani? Ayisezini. Hallo? Yebo, wenhlaka imini akhona Msimanga. Namba yami leyo. Oh, akhona Msimanga. Cha ngibongile ngosizo lokho la izolo. Khululeka, mawudinga usizo ungitshele ngizokwenzela. Themba mina nje wena. Noma ngabe yini oyidingayo ngizokwenzela mina. Okay, ngiyabonga kakhulu. Kodwa kwamanje ufone ngesikhathi esibi. Ya, sobuye sikhulume ngesikhathi ngisasebhizi. Bye bye. Akhona waphi ufuna nhlaka? Hayi, akhona lo wanga ngenhla nasekhaya, akhona Msimanga. Usufunela akhona Msimanga manje. Hayi, phela izolo uyena ngithe ngifika nje la uyena obengiphathise impahla yikho nje ngizongibonga nje kuyena.
Kodwa sithanda sami isikhwele singake sani. Unangithini masufanele namantombazane ngikhona? Kodwa babe ungichaza kakhulu nasesivuka kanje ngisikhwela ubuka ukuthi usewumuhle kanjani. Yasihlanga ngisiyonto okudlala mina. My pamphlet, my spotlopoto, my pamphalizer, my kutukutu. Wena yonke into yami inhliziyo yami iyagxuma mina ngikubona. Ngivele kudabula impahla sonke. Kodwa sithanda sazi. Mama, hawu kodwa. Ngithanda kakhulu nkosazana. Hey. Yabona ndodana njengoba nje nibabili ningabafana nginizele la ekhaya. Ngiyathemba ukuthi uthumuzi kababa uzovuka. Uyezwa ndodana? Hayi kuyazwakala baba. Nami ngiyathembisa Khabazela ngeke sikuphoxe. Uyabona ke ndodana njengoba uNkulunkulu enginike nina ningamadodana ami amabili lapha emhlabeni nakulomuzi. Ngifuna nibambane nibe imbumba nilekelelane. Kungabikho ukuxabana phakathi kwenu. Nguphi enhlakanipho? Khabazela angimazi unhlaka ukuthi uyephi kodwa kunomuntu athe uyombona. Sajika ngana nami ekitchen ngiphuza lamanzi. Lokho ngumfana kungishiya ngedwa ngikhuluma kubizwe yimi. Shuthi kuyadelela impela. Akumfuzanga umfowabo lokho. Ngakuzwa ke baba yazi. Njengoba ke becelile wedala ukuthi ngesikhathi kakhe sibuzo uze lapha ekhaya yaba sizohlambulula leyandlu yakwami uzoshadela hayi uphi endlini kahle phela nje kakushila ukuthi uzolala lapha kwami ngokisibuzo akwade kagcina uDecember wonke ngibhiza abantu bayakubiza ngapha left and right hayi kodwa bayayifaka imali webaba yasi hayi ungakhathazeki kuzoba njalo nje usho kanjani ke baba yasi hayi ngiyakuzwa ngiyakuthanda ke mina ngiyakuthanda nami naso yaswena ake ngihambe manje bayakubiza ngathi manje kunomuntu engizohlangana naye lapha yangasesikoleni yabo hamba manje uye ekhaya hayi ungabisangibuka futhi ungabisavalelisa nakumina Okay bye bye daso ngizokubona yaso alright bengizokudotsa ngabathabo manje ke ndasebenzisa amafoni Wena uvela wakhetha ukulala nje imini ilanga liphezulu wena wakhetha ukulala hayi sisi ukhona ke kodwa bonawe awungeke wena ntombi yamadoda taphuta ukhelela amanzi ngafa woma awu madoda ejojela ukhiphe phela amasida sibari ke sidle kahle wena idama isebenzi yafunda isiwini amasida phasa abantu abasebenzayo awu khangishe leshumi nje sweet kodwa ke mntambo bekumnandi kuba nethambo lakhe leKentucky ithambo lami leKentucky yo beko right khona shame kodwa ikhona into engayithandanga yazi kufoni akhona umsila ngicabanga wathi uyayiphathisa impahla mhla ifika unama ngiyazisa nkosami wakho lesengithathela uhlaka wami Jesus Senza wethu dadethu hayazi kusasa khona la engicanga ngonthuma khona hayibo kuphila hayibo lo mqhubane ongathome ngathi uzomela uphele yazi manje wenganza kwethu bengicabanga senze njani ngoba kuzoba kukhisimuzi nje mina into engiyibonayo ubhutimezi kumele ukuthi nje asikhiphe noma mhlawumbe sebheyi sokwenza noma ishopping shopping hayi sisi Ntombi uthando lwakho kimi nangolwandle nangena nkomo uyasidla isiteli nje nongena basket futhi Nkosazana Hlaka unjani ngiyaphila njani Ngaphila wenze njani ngikufonela into enzekile la wona akhona mamsima uthe mangifonela bengimatasa kakhulu kwase kangiphoqa ukuthi ngivele ngidrop icall yakho ngiyaxolisa nkosazana hayi kunenkinga ke
Awu cha, jabula mina makuthi lokho akuphatha ngakabi kakhulu. Hayi phela vele nami bengafoneli okuningi beke ukuthi nje ube nenamba yami. Akunankinga ke lokho. Buka phela izolo khani ngifika la ngisetaxini ngitheme ngidlula ngabona inye intokazi enhle. Yikho ngisheshe ngehla lapha ngakulinda. Kuvele kwaba nje neminye nje imicabango sengibona. Kwaba nomunye umuzwa ngazi nokuthi uvuka phi lo muzwa sengibona wena. Wasuqala ukungidida ke manje. Imizwa yothando. Phela izolo ngithe ngikubona. Angazi ngibone ubuhle umshina nale ndawo inhle nje ngingenxa yakho kuba ukhula ngaba yinhle le ndawo naleli langa selashisa ikhozi yayo sekuwena nje imbangela yokushisa kwelanga ngamafishane nje ngiyakuthanda kakhulu akhona Msimang ukube kuya ngami ngabe ngithatha zonke inkomo ngilethe ekhaya kini ngoba sengiyafisa nokuthi ngihlale nawe impilo yami yonke. Yo, angithi sorry wentokazi ongipindlebe ungilalele nxa ukuphazamisa igama lami ngiswakele aka bafo sho bafo kunjani ayalikhe libi ndoda sithi asobona lenkaba unhlakala ukubona nelokho afika nje simbone manje Hlaka akekho kwamanje uhambe uyobona uMandisa ngoba kade hambile ngenzeka usesendleleni manje uyabuya. Uyobona uMandisa hayi akuhluva inkinga singamlinda ayizasambe kangaka lo mfana lona lentombi yakhe mele siyithathe ngelelana into ukuthi ele emadolobheni ebelentombi nala emakhazi oyithatha thina hayi kabethu lo ngayenza kanjani leyo hayi mele ukumnyaza kancane ungazi uyamtshela njalo wena hayi khulekani Manalo weMandisa. Sokwenze njani manje akhona uthatha indaba Angifuni ngisho uyicabanga lento. Kodwa phela inhlaka yami mina ngiyamthemba ngeke nje azange acabanga into yokuthi ngiphoxe inhliziyo. Hayi cha ngizwa kahle mkasekhaya. Amadoda are so unbelievable. So we can't always trust them because sis abe bezokuphela. Yazi uqinisile ngane wethu. Yazi ngisithami ngesu. Now akhona ikhane free. Mobi ubayithi. Wena nje usuyedelela. Mama umtotosa lokunisi umlindini. Hawu. Ngane kamama kana mama nganyonakala hayi. Wena akhona usuqhamuka manje. Ngiyeke anti unjena nje vele lo. Lalelani ingane zami. Yazi ngiyezwa kunento ezokwenzeka la ekhaya. Noma ungayazi ukuthi kodwa uyikhona engiphatha kabi lento. Usamlazi lebheke ebhaniye nkosiyami. Mama yina mfakisi mama. Asibetha bene imoto bakithi uma sasilimala dedelo mama. Ngicela ningisize ngayo nje ingane zami. Ngicela niyeke ukwenza izinto ezofaka inkingeni. Njengokuqoma nkosiyami ngisizeni. Ngcono mina bangiqomela. Thula ngithi ngiyakhuluma. Njengokuqoma. Njengokulwa lokho kungakwenza ukuthi ugcine usengozini Vele kusho mina njengokuthatha intombi zabantu thulani ngikhulume angiqomile mina utheni ke manje ngithevala umlomo cha phela intando wazala ekhaya kusho ukuthi ithi khona ngathi abana ngathi bahlezi wrong ekhaya. Listen to my story. This is my story. The story of my life. I'm a grown boy raised with no love. Hey madoda. Sengihambe ngaze ngabuya. Angisakhathele kanje inkabi zami hamba kahle kodwa. Hayi hamba kahle inkabi yami. Wena ukuzwa uyabonakalela. Awubuke nje ukhohlile ukudla kanjani. Elesifazi mfazi. Zithini ngapha edithi? Hey madoda ngikabancane indaba sesithekweni. Wenkabi zami nginiphathele indaba ezisematheni ke namhlanje. Hawu masebenze njani ke kodwa manje baba. Mfethu. Ya. Phela ngithi ngithengisuko lapha. Ngiyakumandisa. Ya. Mina ngiyakumandisa anti izolo ngidibane nalengane lo akhona. Nawo akhona lo akhona Msimang. Hey ufuna usiqedela intombi ke lo muntu. Mangidibana no akhona Msimang. Ngiyafika mina izolo ungiphathisa impahla lapha. Ngithathisa ikhwama ngibeke lapha egate la ekhaya. Maka ngibeka sengifuna inamba ka akhona. Akhona into ayenzayo akaphethe ifoni. Evele ethatha ifoni yami nakhuzana. Hawu dog yami. Makayifonela ke kabi yami makayifonela ke. Inamba yakhe mina nginayo. Yena usenenamba yami. Angazi ke mase ngiyahamba ke futhi sengiyakunakhuzana ngimandisa njengamanje. Ngihle noMandisa lapha vele ngene ikhona. Ngihle noMandisa. Ngihle neMamaseta. Awusuka mina. Kufanele yona lengane leyo ubalo akhona lengane kaMsimanga. Akaqathanga kodwa bafo. Bangikhatheka kakhulu. Into engiyenzile lapha kanti sengena le khona. Ngihlele noMandisa. Uthe ngisahle noMandisa seyafona ke lengane.
ngithi ngikhuluma na ethi ifuna mina ngibe nama numbers wayo wendoda kodwa ngikwazile ukuphuma lapho because ngicela ngikhulumele noMandisa kwaphela kanjalo kwathi sesenjalo sengiqeda ukuhlala noMandisa sengiyahamba endleleni sengidibana no-Akon uyabona mengidibana no-Akon angibange ngisacicisa ngidlile ebuya uyabona awu enesfa ngadilike ingane ngashayikana washayisene nje kulophe bungeshina wena sizomandisa nje memjudu lona memjudu esigodini ngiphethe 2 manje madoda bathi abezo wakhona kusela ibamba amaqhinga uzokwazi kanjani endoda manje usho umaqhinga muphi ikakapaki lekho kwayeka isikole lo wayeka isikole manje uzoba isangoma sehleze eqizini madoda mphemba uyeke mina uzophela izulu wena madoda hayi akunankinga kodwa intombi ithatha emntwini kwafethu ukuthi uniyamazi lo maqhinga wakhona la kusho ukuthi ngihamba niyomtshela ukuthi ngithandana nentombi yakhe ngoba nami angekho serious awuvumelana bayisangoma akulukhulu bayisangoma awuvumelana bayisangoma akulukhulu bayisangoma sungulamo khanyisa zimnyama indlela kokwami kuyabanini ivula zingne Shiphatshela. Yona ngani? Uyadla. Wengane akusile lokungayisi phela lelo gama yazi. Awuyobe. Maqhinga. Ya nazo lelo lingazi ngala mina. Manje nganisiza ngani bafowethu? Abona lapha. Ngizofuna lo muthi lo kuthiwa uvala. Uvala? Yebo uvala. Nazi ngomuthi nini? Ningazi ungilele imkuwa mina. Hey, nami mhlolo yami. Ukuthi ngangifunda nana kusho ukuthi singabangani benu anikhulumeni nizofunani empeleni maqhinga yeah sithunywe umama yabo manje uthe ngiyakwazi ukuyifikela awuthunywa ngiyako yebo impela kunjalo hawu inkinga ukuthi phela vele lo muthi angunikeza ingane nje mina kodwa ke ngoba nisho kanjalo akunana ake ningene la ngaphakathi kodwa lento yeni yeba ayibo kusa ngicela ngishilo uphaca phansi kanti kukwenu la hawu mhlala thatha nani icansi sisi ngihlale phansi ingaba ngumsindo ke la yeo Alilani lapha ningizwe kahleke yazo yebo makhosi yebo lapha yebo nivumani nizwa Yebo, makhosi. thola nomsindo hey lapha nizothatha nishungise sezwana ngizotshela lo nthumile ukuthi ashungise makhosi awungile nani ngindeni kancane ke ngiqaphulele lapha kama sale ngigijimi lawo ngiyangibuke amanye awafuna nithi mase nishisile lapha sezwana makhosi nashungisela nibe senithatha lokhu leyo mpahla le nizobe nishungisela nivuvuzele ngaphezulu sezwana nilinde nje mhlawumbe ehlale noma usuku noma amahora ngiyangizwa ke yena nomgodoyi ngizofebela kimi akusakhanyiswa manje makhosi yobe makhosi yami khanyisani abala bezofebela kimi ungasika sokudlala mina siyabonga hey wena ubongani uzongihlolela wena hawu ungazubonga thatha lethe niphume lapha hawu Kansele tongalami Zimfune kodini siza ngamanje sitazami Bapeza manzaka Bapimbela misa Yotiliginda
Ngenzeni mina? Ngothi asize la. Wena kuyeke lokho. Usathetha nje lo mfana lona. Muwanga nje Asifunde naye inqa zakho. Hayi awume wena mana kuthiwa konje lezi zinto lesishunqisa kanjani ke zona? Siwashunqisela impahla yakhe. Manje soyithatha phi? Relax, angathatha ikepisi lakhe lapha ngelinye ilanga khathi ngeke uyakhumbula. Oh, ngiyakhumbula. Exactly. Yebo. Kodwa mina sisihamba ngisasibona isidingo sokushunqisa yazi lo muthi. Ngenxa yothando nalo ngalo mfana lo, kuzomela ukuthi ukwenze. Ngoba uma ungakwenzi, aveze ukushiya. Ngeke uzangishiya inhlala. Edida gadi. Yedida gadi. Adabedi lapha. Ayi ngathi usucofa khona ngohlala nomkhulu wakho. Hawu Mzukulu, hawu badlala ngawe laba. Hawu. Hlanganipho. Baba, Ayinivalele emshini yabelungu lena ngifuna ukukhuluma la. Ake nike lemshini yenu nihambe niyobheka inkomo. Inkomo sayingenwa namakhizane lutho nina ukuyinaka. Vala lemshini yabelungu. Niyabona ke bafana. Sike saxoxa lapha nonyoko ukuthi cha kunethole kufanele silikhiphe ke siyodayisa ukuze phela sikwazi nathi ukuba ngabantu. Sikwazi ukuthokoza nathi la ekhaya njengomndeni. Niyangizwa bafana? hayi kuzwakala khabazela. Hene kodwa ke unyoko uzoyechaze ukuthi ngempela sibonisane sathi Ya abantu abami njengoba nje senimzile ubabweni ukuthi uthini. Bese sayixoxa le ndaba ndathi njengomndeni. Ake senze nje into enqanti sijabulise. Angazi ke kini ukuthi kuzofika kanjani kodwa manje yini enizochuza phela ngoba phela yini abantu abancane yini enazi indawo. Batshene nkosikazi. Sesikhiphe nje abantu abamba kithi nathi ke sibona amazwi. Oh nathi kuze sikhiphe la ekhaya. Hawu kwakunini sibophekile. Ake nishoni bafana phela ukuthi iluphi ulwandle oluseduze lapho sokwazi khona ukuyojabulisa. Hayi mina ngibona kuyibhay right, ngibona kuyibhay right. Yini ibhay ndodana? Empangeni phela baba. Hawu. Oh impangeni. Wathula nje inhlakanipho ucabanga mntanami. Hawu kahleke mama usukhuluma nalentandokazi yakho. Hawu phela uyithanda kabi phela. Akodwa dadewethu. Mina mama lokho bekushiwo umfowethu la ngihambisana nakho. Ayeke inkinga ngalo kade kushiwo bafo singashona le. Bathi kuphi ebhay. Ebhay baba. Umfowethu asithi kulumana indlebe kancane. Konke kufanele kushuka nasibala kundaba ebalekile funa sixoxe ngayo. Angithi ngaya kumandisa saxoxa. So ufana ngithi safuna ukubona lengane akhona lengane la ngaphesheya akomsima ngiyabona. Kungenzeka ukuthi ngoba ngiyibona ngibuye naye ngize nayo la ekhaya. Ngokushasha nje usufuna ukubuya nayo. Hayi uzodependa kodwa akuyona ukuthi ithini mengitshela. Kodwa bengifisa mina ukuthi ngigcine ngifike nayo namhlanje la ekhaya. Hayi akuhluphi ke bafo nami ngizozama ukulungisela lapha ukuthi endlini ukuthi makufika umuntu esimame efice indlu esesimeni phela yabo Fwethu nazo ke bafo hayi ngawethu wena Iyamazi ongumhlengi owashintsha impilo yami Akhona uyazi ngimele ngikube khona la ngithuma khona. Usaye esitolo. Athi ngimfonele. Awenze kanjalo. Hey. Yashisa naleli langa. Hey. Iyangena kodwa yona. Sathule. Hey lengane. Hayi. Ayikwazi nje ukuhlala phansi. Wena uma uyakufuna. Hawu, ukuphi ufuna usithuma? Manje bengishilo ukuthi ngiyobona umaqhinga. Futhi nje kuthe kusenjalo noNsakana efuna ukungibona. Manje nje ngisendleleni ngiyakhona. Kodwa umama uyakufuna ke. Angazi kodwa yena udinga manje la. Oh, okay. Kuthani kuye ngiye umngani wami lo wayengi-apply lo NSFAS. Tshena ukuthi manje ngiyacheck status sami ukuthi sithini. Uthini? Uthe umngani wakho emcheckela into zakhe za NSFAS. USFAS yini yana le? Uyamcheckela istatus into zesikole ngizazi sithasike phela amagodi isikole sibalekile sasothumenya lo nozipho ongafuni ukufunda vele mina ngithembakele awayithembakele lezi zinto lezi ngewazi hayi uthi awuthembakela usifuni isikole wengane yabhu How long I'm living in this exile Selungiphakele nami lapho sisters Awukahle bhuti uzoyiphakela Awukahle sisters awungiphakele lapho usawusungiphakela nowanhlanga ngoba uthenga ngenzeka ngabuyi namhlanje Awukahleke bhuti ukudla kanhlanga nje ngidinga nje kubekiwe
Hawu ngani ngiyasho nje mama uthi ngeke azabuye namhlanje. Akabuye uyephi? Nabangani bakhathe uyobabona mama hawu. Manje-ke sesiyafika phela sekhaya kini. Akekho no? Umama nobaba bekho kukhona usisters nje kuphela. So songena nje sikhululeka kunankinga. Okusho ukuthi soba nesikhathi sonke. Ya mina nawe namhlanje. Ngisho ukuthi science ke so behleli sobabili akekho umuntu ososiphazamisa. Ya sambeni ngesaba. Namadlozi asekhaya azokujabulela nje mawunyathele emagciyeni awamkhisa. Sure bafu. Hamba kahle. Uphethe mama. Mfowethu. Yena ngisafuna ukujika lapha nafanele. Awuchithi coast. Showcase bafu. Showcase. Ubafu wabuya nawo ngempela lengane eqala nje nokuthandana nayo. Yashesha bo. Kodwa awuthi ngifonela uThabiso nolokhuzana la. NoSipho la ngibazise ngalolu daba. Sho. Lalela phela buka. Usevele wayivalela ke lengane uNcaka. Ya uyivalelile kuma nje isendlini zizokhala. Into yabo mfana ngathi iyashesha. Lengane shothi iyashesha yabo. Hayi, akuhluphi ke bafowethu bengin update nje nami ke uyabo. Akunankinga ke. Showcase ke insizwa. Wezangithintelana la Dwana umuntu malakazi Sikhanda umuntu lokazi Wanda umuntu in the middle of the night Wezangithintelana la Dwana umuntu malakazi Sikhanda Kanti apha amakhekhe. Hayi ayeniphuzeni lelo tiye yini inkinga yenu? Yo kuyashisa leli. Kanti hayi hawu. Kukhona ngane yami nje ngabe ngilethela amakhekhe. Hayi azobe khona akhona nje ubezongenzela. Uphi inkosi yami? Manje mama bengishilo ukuthi ke uzolala kamngani wakhe ngoba ubekade ngamfica ngizolo ngenxa enesifase emcheckile status sakhe. Hayi cha mina ngisayithembi ke manje le ndaba yenu. Hayi ngeke. Uyini ungisole njengathi lo muntu uselala ama-out. Awukahle makoti omfethu. Yekele ingane usinto zesikole. Hayi, awukwazi ukuthi ungalengisa into yesikole kuze. Utshele utshele. Hayi kahle niswana ungenza utshele. Hawu semadodeni lowo. Kumele ngimbambe ngoswako mazi lutho. Hawu. Engalo kuhamba izolo. Noma ungabakhomba. Lalela mina ngithi noma ungabakhomba labafana bangapha. Nabafana kade ngibagqumisa izolo. Bephalaza. Nyange kudokotela. Labafana bangale kwakusheshe. Ibona abafana yabona labafana ngibagqumisile iviki lonke wemfowethu ngutshela ukuthi bebehleli lapha kwami. Bafuna ukusithatha lesi stake ngeke phela u30,000. Uyazi bakhiphe emalini lapha kumina. Ngibenzela lo msebenzi. Sikhuluma nje into ibe sobani. Awona ibhola lomuthi akusile ibhola lomuthi. Kodwa ke bafana. Ngithi mina abafana ba ngoba bafikileka kumina. Awusuka madoda abathi na kanjani bathi ship setshwala hayi okushakazulu kahle awukhuze lo mngani wakho awuxolo uthi ngiyashakatha uxolo dokotela wethu lona kohlanganisa amakatakata kuduma izolo khona manje mana uma kodwa wewe mfethu kunento engihluphayo lapha nibheke lezi ntombi zenu lezi yazi kunengane ezifikile lapha ya izolo lezi ingane zakakhoza futhi lezi shonini lezi ingane sasifunda nazo bona impela lezi ingane zifuna umuthi onzima kabi lapha kini emadoda umuthi ukuthi njoba ngithi nje bhekana intombi zenu nini umuthi ukuthi wena umuzolala nenye ingane lingavuki uma livukile ishone leyo ngane leyo bese ngithi lezi ingane
zingisuka ngona ukuthi ngempela noma zithatha advantage ukuthi ngangifunda nazo yabo kodwa ke phela ke ngibe senginikeza ngoba phela zithe zithunywa umawazi yabona ukuthi manje bebambekile ngani uma wazo noma wazo kade ashona lezi ngane ngempela muye lo angezwe ukuthi ushoniwe ngathi ngisema la hawu umandisa Thabisa ngeke ndoda asamsekudlaka mhlawumbe kuzomshubela sambe dokotela qhubeka nendlela sokufika impela ngcono wena uyele groundini thina safuna ukuthi utshela la ngidlaka asambe baba singasakho samasasa imhlola yendangane yabafana dumalande awusizwa umjele amantombazana angashela impahla zami lapha zebasket nosenyama. Oh, hayi khuleka bafana uzobatshela. Ngiyacela phela bhudiza ungiphathele ushwama ngicela tu. Hayi ana ngiyakhula ngizokuphathela. Shapa phambe kahle. Hayibo. Bakijimelani ke manje osisi. Dikse mina nokudla mfethu. Usendlini hayi kusambe. Hawu. Ngabona unofuna akhona nje lapha. One person at a time. What's happening? When the man put to la yeah. But kusena shaba. Ngane la khona nje. Nanangu lo muntu ngikhuluma ngayo indaba. Mana phethu lalile lengane. Ushukuthini futhi kanjani? Cha bona ushayile yini nto? Ngani kona mos lapha ukhuluma kanjani into njalo? Ngoba fethu phazamisa ubafo kwenzakalani? Ngizaba besirious ngani? Akafethu lalile ngane. Ha. Yini? Agora. Kodwa konakele ngempela ke manje. Wenze njani inkatha? Yo, futhi sibone ifoni. Awufuna ukuba akhona Facebook. Sibone ifoni ngesifoni manje. Shesha kuthi ifoni. Oh, ufuna ukuba akhona Facebook. Bro. Yo bona mfethu, ufuna ukuba akhona ndoda. Yini nkosana awa. Umandisa mfethu. Umandisa mfethu wafaka umuthi. Umuthi kanjani? Wanga mfethu enyangeni wafaka umuthi uthi mukwala namuntu osazana uyafa. Manje ke lavuka nje lo muntu lo uzoba. Ufile nje lo muntu ngoba sikhuluma njengamanje. Athi ufile lo muntu mshekhe nami ngibona ufile lo muntu. Awahle mfethu. Bebe, futhi manje sawakwenza le nto ngoba singasakhona. Futhi mifoni yakho. Mfethu asombe nsobe zomanje. Amamlando manje semlando empiyana manje kuwena manje la. Bebe. Akon, futhi wathule benze njani? Waze ngizokwenza njani? Futhi ngeke letelezo manisi. Ngona ngabe zibaba. Malande. Akon, termineza. Akon. Bebe. Ladies, bethe ubaba uqala nemashini impahla zakhe zekubhini. Futhi. Hayish. Ave mnenkani yazi nini? Endeni ngingangana ngoroda la ekhaya kwenzakalani kahle? Usizinde ngokuthi sifike sekuphuthuma kanje. Bonakala nje kabi bonakala komkhizi. Manje la usisibaleka abantu banolwazi wesimbe senzakalana lapha. Angiyaphuthuma nje sambeni manje nje asambeni bakithi ngiyaphuthuma kabi. Yebo ngiyezwa. Mina abafana ngenza mina abafana. Hawu kodwa ngane yami hlaka ngiphoxile Nkosi yami. Hey Nkosi yami kodwa. Yinto engizoyithini manje mina le. Uzoyithini ngempela? Uzoyithatha khona imbuzi yokugeza lengane mina manje. Hey. Akhona. Kodwa sangifaka lesingane enkingeni noma dodo. Ngane yami Nkosi yami. Ngiyazi ukuthi le ndaba. Khona nje. Umuntu ethuba nezingane sivele simfaka enkingeni. Ngane yami phela kwayo pho. Baba. Bathini ntoshakazi? Athi amaphoyisa yeza ne-undertaker. Hayi nina abafana ngigcina imkhuba la ekhaya. Ubani onikazi ukuthi nifanele nenze lento eniyenzile? Hey nabafana man, ningifaka ehlazweni man. Ngizowabuka kanjani umakhelwane mina? Hey wena, ngikhuluma nawe. Ngicobisa amehlwana la. Ngizoyithini lento mina? Hey nina abafana kufanele nginibambe ngenduku. Ayikho indaba yenu.
Ingane yami. Mina nginalisekile nje ngalento eningitshela yona. Ngiyizwa kanti kuhle kwenzakaleni ingane yami. Nina bafana ake nichaze ukuthi kwenzakaleni ngoba ngathi asazi la ngizama nje. Bafana chazani phela ukuthi kwenzakaleni la. Bafana. Chazani phela ngithi imkhuba yena. Ufuna ingane yami. Ufuna wenze kanjani? Kahle baba uMandisa banonompilo kunolwazi abafisa ukusazisa lona malana nalolu daba. Akakhulume phela. Kodwa akho into engayithandanga yazi. Ufoni akhona umsila ngicabanga wathi uye wayiphathisa impahla mhla ifika. Mana-ke weMandisa. Sokwenze njani manje akhona uthathe impahla kahle? Yazi mina sisami ngiso. Abo lapha sizofuna lo muthi lo kuthiwa uvala. Kodwa mina sisihamba ngisasibona isidingo sokushinqisa yazi lo muthi. Ngenxa yothando onalo ngalomfana lo uzomela ukuthi ukwenze. Ngoba uma ungakwenzi aveze ukushiya. Ngeke. Edila kahle. Hey, akhulume la. Khuluma. Lezi ngane zingenzani kodwa manje? Mina ingane kanti inkinga yena. Ha? Lezi ngane lezi zifike lapha kwami. Zazongifuna umuthi. Kanti ifuna ukugama. Wena ugalela. Mandisa. Uthuzalani? Khulumani manje. Ubahamba kulo Mandisa. Wavuya. Action. Hayi ngizwa kahle. Kodwa ke amadoda we can't. Sawubona. Ngicela ukutshela ukuthi umama wayethini. Mayithi ngiyoshisa elithi ngisho lokho. Wasufa kangaka sekwenze njani manje? Kanti bekukhona ibhobhodlwane la ulibonayo. Bayeni nawe. 3 2 1 action. Action. Yebo ngiyezwa. Kodwa mina bafana ngiqhathwa ngokhelwane. Kodwa ngizonithini ngane abantu ngalamba. Waze ngalamba. Iyo ngalamba. Iyo ngalamba. Iyo ngalamba.